endlini ubaba inkosi ngithethe usukuma uyogezitsha weletho sukuma manje uyogezitsha weletho ngithethe ukuyogezitsha mani nje mangisigema lami lasiphesihle weletho ubani umama la ekhaya sengizathi mangikhuluma ungiphendule uyini wena la ekhaya uzungiphendule siphesihle mbugezitsha Yewe ukuthi mina ngithaphe ukugezitsha ngingitshela abasho wena ukuthi suka mama ugezitsha. Noma ngifuni-ke ngiyolala. Sukuma uyogezitsha. Noma ngifuni-ke ngiyalala. Sukuma uyogezitsha. Sukuma. Akuziwa ngizolala la ekhaya. Kuyasetshenzwa la. Hamba. Ufuna ukugezitsha. Wena thongithemba ugezitsha kunjani endlini bakunje? Gezitsha lesibuka nje lapha kunjani? Mina mangiyedwa la endlini akubi nje mangisesikoleni. Ngizodla ngishiye la ngathi ngingamadoda. Gezi izitsha lezi zibe clean. Qoqeke kahle la endlini yami. Izitsha lezi njengoba sigcwele indishi kanje, nithi sizogeza ubani? Weletho. Geza lezi zitsha zonke uclean kahle la endlini. Buka nje la endlini kunjani? Kodwa ngikhona ngamantombazane. Geza izitsha lezi. Nayi imhlola yambo. Ngiyalingwa. Lengane sizwa kabi lezi. Angithi ngamantombazane kumele niwazi umsebenzi. Ukungaqedi la ngiyabuya. Ngibuye soqedile ku clean la endlini kwami la. Kukwami la. Gezi izitsha lezi ngibuye soqedile. Ngizokukhombisa ungaqedi ngizokukhombisa. Alivumi nje ukusaheka. Weletho. Woza umeleni lapha. Yini kanti umsebenzi wakho ngamela usahe la. Ngizosaha ukhona. Woza uzosaha. Saha leli khuni weletho. Ngilifuna linqamukile leli khuni. Yini kanti umsebenzi wakho wena la ekhaya? Saha leli khuni. Mele ngisaha ukhona. Ngilifuna linqamukile letho leli khuni. Saha leli khuni. Endlini wasiphe endlini kunjani makunje Mina mangidlinile uletho ungaklinanga mina ngiklinile okuncane. Ngibuye ngoba isikhathi esikolweni wasiphe. Ngowani? Buka nje kudala kanjani nibuyile kodwa endlini akukliniwe. Hayi endlini yami kube njena kudala nje nibuyile. Uletho ungaklinanga. Hayi. Ngeke kulunge. Weletho woza la. Was. Kunjani endlini makunje? Was. Weletho endlini makunje kunjani? Kunjani endlini makunje? Ngoba usiphe uthi ngibuye ngo1 kunjani endlini makunje? Weletho awugezile ngani izitsha la endlini? Weletho ngiphendule ngikhuluma nawe. Hey, akaphenduli lo mntwana. Lo mntanami. Woza mntanami, woza. Ke ngikuphakele mntanami. Ngiyazi wena mntanami ukuthi ulambile.
ake ngikuphakele ngiyazi ukuthi ulambile wena mntanami ake ngikuphakele thatha na mntanami ukudla thatha na ukudla mntanami uhlale ngale udle yazi hamba uhlala ngale udle mntanami lona ngifuna ukumbona ukuthi uzodlana uzolala engadlile namhlanje phum hamba uhlala naye ngale umbukele hamba umhlala ngaye umbukele ngale phum uhlale naye lapha ngoba ufuna ukusebenza wena hlala naye lapha adle mntanami ufuna ukubona ukuthi uzodlana namhlanje awufuna ukusebenza wena Ngibona ukuthi mina kanjani? Ngibongelele. Ngabe nawe sodla kanjena njengami. Ngabe bongalalela nje ngabe udla kanjena njengami. Hayibo, wazi wena ngokudla. Letha la futhi ngidlile kona lokudla. Hayibo. Ufuthi uthi ngichithe nale papa. Thatha ngokugesithi. Wambu yapha uthi ngesithi nje lesikwazi ukugeza la sona. Hayibo. Uzosigeza nje ngesithi. Makhosi baba. Sewaza mntana. Naphila baba. Phela nje. Siyaphila. Benginesicelo la kuwena baba ngoba ngizela kuwe ukuthi ngihlaselwa amaphupho amabi kulezi insuku manje bengizocela kubaba ukuthi bengisacela ukuthi ke ngiyovela ngasekhaya ngoba mhlawumbe ngihlasela nje khona inkinga ekhona ngasekhaya ngoba kusele izingane zodwa baba. Mntanami kuhle kakhulu umbono omuhle loyo. Nakusasa lokukusayo. Yebo. Ngakukhulula mina uhambe uyobona ekhaya. Ngokomthetho wasesigodlweni ke awuzungena phakathi kwekhaya ungakhungwanga ngemali emhlophe. Yebo. Nokulala futhi awulali le ekhaya. Uzomela ubuye uzolala la ekhaya esigodlweni ngoba kwakaphuthule. Makhosi baba. Vele ubuye uzolala la ekhaya. Makhosi. Manje baba inkinga kukhona abantwana bodwa ekhaya. Manje bengibona ukuthi kungcono ngiqale ngokufona kuqala ngikwazi ukuthi labantwana ngibathole ekhaya ngibanike usuku ukuthi ngizofika nini ekhaya bahlale bengilinde ngikwazi ukubafica. Lonke usuku ngizokunikezela kodwa nje awuzukulala. Ukukhumbule lokho ukuthi umthetho wasesigodlweni awuzukulala ekhaya. Makhosi baba ngiyakuzwa baba. Ingakho bengithi ngicela ukuthi okungcono siqale ngokufona. Ngikwazi ukuthi ngibanike usuku ne-date abantwana engizofika ngalo bahlale bangilindele banganyakazi bangayindawo. Makhosi. Makhosi baba. Makhosi. Thokoza baba makhosi. Makhosi.
wakho uyabuya mntanami yezo. Ngiyacabanga ukuthi uzobuya ngeviki elizayo. Ehe mntanami ungisize-ke mntanami siyezwana. Maye fika mntanami awukhuluma lutho siyezwana. Khuluma lutho mntanami ukuthi la ekhaya siphethene kanjani angithi mntanami. Mina la ekhaya ngikuphethe kahle mntanami angithi. Awukhulumi lutho. Muke wawuvula mntanami lo mlonyana wakho. Muke nje wawuvula lo mlonyana wakho. Angazi mntanami. Uyolala lapha eminyango mntanami uma wakho mehamba la. Siyezwana? Ngoba angiyakukho mntanami engingakwenzela kona la ekhaya ngithi. Mina ngikuphethe kahle. Akukho engingakwenzela kona ngithi mntanami. Wesiphe meke wakhuluma ungitshele mntanami siyezwana? Yeah. Ubongitshela mntanami yezo? Yeah. Ungitshele sisi. Letho. Vuk. Sukum. Lalela weletho uma wakho uyaza namhla yezo. Mayefika ukhuluma lutho siphethene kahle la ekhaya. Wawulala phansi ulala embhedeni siyezwana. Uthula tuwa ukhuluma lutho. Ulala embhedeni wena. Muke wawuvula lo mlomo wakho. Uzobona ntombazana bese uthula ukuthi usula inyembezi. Singaphumi la ukhala. Siyomhlangabeza manje sami. Ungakhulumi lutho uthule tu. Sami uyeza manje. Khulume noma wakho mntanami ungasabi yasaya ungijabulise khona. Khulume noma wakho ungasabi. Ngoba phela awujabula usuye lo engikwaziyo. Nje nokusukile. Siyaphila sisi kodwa ekhaya. Siyaphila sisi, siyaphila sitakamasi ngezwe kini. Siyaphila yiko nje ukuthi izinkinga nje okwenza ukuthi ngibone ngizofika lana ngizonibona. Bizi impela amaphupha amabangihlasela. Nje sesiside nesikhathelo ke ngibele selimpela ngihlasela. Manje sengitha
Ngahlaselwa amaphupha amabi kangaka ke ngiyolunguza ngasekhaya ukuthi ngabe abantwana banjani. Amaphupha kanjani wesisi? Amaphupha amabi nje ngiphupha into ezimbi nje ezenzeke ekhaya. Manje ngase ngithi ngikhulume nobaba ngicele kubaba ukuthi ngiyolunguza ngasekhaya ukuthi ngabe kwenzakalani ekhaya. Hayi mntakama si right sis, si right mntakama. Nomntwana nje u right nje mntakama. Nginethemba lokuthi umbonile. Siyabonga mama. Yebo sis. Yiko ke nje ukungeneme kwa lethu. All right sis. Akungijabulisi nizongihlangabeza nje ayakungijabulisa ukungeneme kwakhe. Umbonile sis. Ngimbonile mama, ngimbonile impela. Mele ngaweneme ebona uma wakhe kukade ngamgcina. Hayi kodwa neze akeneme lutho. Yena unokuhlupha sis kodwa manje njengomuntu nami angithi uyazi sis onomntwana. Ngiyazama mntama ukuthi noma ephuma endleleni ngimbuyise kancane sis. Mhlawumbe usuke sekukhumbule sis. Hayi yena ngibona ngathi uke sengikhumbule. Yebo suke sengikhumbule kakhulu yena. Kodwa hayi ngibona nihleli kahle nje ukhuluphele nje umntana wami. Awuphathele kahle. Awumntakama siyabonga mayekhuluphele. Uphathele kahle. Hayi siyabonga sisi siyabonga. Ukhuluphele mama. All right mama. Yiko nje ukungenemeke nje. Hayi mntakama akozami ukuthi umkhulume naye. Mhlawumbe uzokubekela udaba ukuthi inkinga isuki kuphi. Zoke ngikhulume naye mama. All right dali. Akongibizele yena mama ngikhulume naye. All right mama, hayi ngiyabonga mama. Weletho yakubiza uma wakho sisi wazi. Yakubiza uma wakho. Hamba ke mntana wami uyobona uma wakho yezwa. Sawubona mntanami letho uyaphila. Kodwa wabuke kungeneme nje indaba. Uthe ikhanda. Tiqale nini ikhanda? Phephisa mntanami uzoba ngcono yezwa. Ngizothi mase ngizohamba nginika uma wakho imali azokuthengela amaphilisi uzoba right. Ukhamba na. Manje ngokwazi ukuhamba nami mntanami ngingaqedi la ngikhona ngizothi ngingaqeda sekusele kancane nje. Ngizothi ngingaqeda bese ngiyakulanda. Okwamanje sala. Ngizobuya mina ngizokulanda. Akuvumelekile nje qobo ukuthi ngihambe nawe ngingakaqedi lapha yana. Asambe wasisi ngiphele ngikhiphe. Ngizokubeka la iduzane wemntakama. Awunelanga shonile Nkosi yami asambe mama. Valelisa ke sisi kumntana wakho phela. Bese ngiyakuphelezela ke. Baba yenza umntanami ube right letho yazi. Ube right yazi. Sengihamba ke mntana. Vuma phela mntanami uma wakho seyahamba sisi yazi. Ngizobuya ngizokubona yazi. Ngizobuya ngizokubona mntanami. Bye. Mntanami ake ngikuphelezele wesisi. Hayi. Hayi,